Hey mama, hey angisakhoni. Ngicela ungiphe umntwana phela. Kanjani? Hey man yazi lento engifuna ukuyisho la. Hawu kodwa mama, ish lento inzima. Okay, athi ngikubekele yona ke. Cela ungayibeka. Mama ngidinga ubisi. Ubuswani, khuluma ngazi. Ubisi lwebele. Udingapho isibere. Hey mama, emalangeni kahle kahle inyangeni nje bengilokhu ngitshontsha ngilokhu ngibamba ama piece job ngaphandle ngizingela amakhosazana akhulelwe impela ngoba nje ngifuna lo lubisi lwebele nje. Senibingelela nonke ababukele emakhaya beBlaqlife TV nihle noLungstar kolunye uhlelo lethu ethi sikhipha izimfihlo. Namhlanje sivashele ubhuti wethu othe kunendaba emshisayo la ufisa ukuzosixoxela ngayo. Sawubona. Yebo mama unjani? Ngiyaphila unjani? Hawu bakithi ngiyathokoza mama. Ayi nami ngiyajabula. Cela ubingelela ababukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kunendawo. Ngiyanibingelela ababukele emakhaya ngiqhamuka khona la endaweni yaseThekwini. Uqhamuke eThekwini? Kuphi nendawo eThekwini? Ngapha koDazukho kanje. Oh, area yase Pinetown la? Sort of kodwa nje. Oh, okay. Hayi siyochaza ngelilanga. Hayi Ubekwa yini la ekhaya? Hey. Ayewalithinta udaba mama udaba lami luhlukile kakhulu uthanda ukujula futhi ngalibeka kanjani? Ngilo muntu wesilisa lo onomuzwa nothando lwebele incenye. Ngithanda kakhulu ubisi bakithi hayi ngizwa la emakhaleni impela intombazane impela encelisayo impela ngizwa ngempela ngiyasho ukuthi hayi yabona le umaqondana impela wami lo. Imake wait uchaza ukuthini mawuthi kena umuntu oncelisayo ichaze le ndaba yakhe angizwa. Hey ngayiqala kanjani kusukela kudala ngisakhula bengithanda nje ukuthi ngivakashele kule indawo lezi zasemtholampilo okanye ngizwane nabantu abakhulelwe kanje ngolimi lesiZulu ngoba ngifuna lolabisi lula. Manje mawuthi ufuna lo labisi lenziwani liyakha awungibeke isithombe liyakhanywa noma ngincela khona ebeleni samunca lento saphila mama imnandi le nto man hayiya uma wakho phela lutho mama man lento man ihamba noju ngaphakathi uyabona le nto leya hey uba ngathi izulu ngiyalibona impela mase ngelimunca kahle kunalento elilethayo ngaphakathi kuwena yes kumina khona okay yenzakalo awukhulume ngeupbringing yakho uzalo umama wahlala naye wancelisa. Yes ngizalo umama ngahlala naye kancane but ngikhuliswa ugogo kakhulu because umama bomuntu yabo othanda ukuhamba hamba Umatasa so uncelile kuyena. Ngincelile impela ngalizwe lo sweet lulu engiluzwa namanje engifisa futhi ukuqhubeka ngiluzwa futhi. Okay so lento le iqaleni nokuyibona ukuthi ngifuna ukuhlezi ngincela umuntu wesifazane and ngoba uthi ke na attracted to abantu abancisayo abakhulelwe basobekhulela ingane yakho noma basobekhulela ingane yomunye umuntu. Iqala lapho ke inkinga ke ngoba mina angikakabi nayo umntwana okuchaza ukuthi ingane yomunye umuntu okushuthi umama kaSibani. Imake wait so you telling me ukuthi uhamba uthatha noma imuphi umuntu wesifazane oncelisayo noma okhulelwe just to get isakh yobisi. Injalo nje mama ngihamba ngalo shuni havu umnandi futhi uyaphilisa ubulali. Ukuyona irelationship? Hey ngikuyona relationship nginomama sendlini. Okay indaba umama sendlini unaye ningane? Cha akanayo asinayo ingane. Aninayo ingane so akanayo futhi ngaphandle? Cha akanayo. So manje ngoba engenayo wenze njani? Ngike ngitshontshe ngizama ukuthi ngibamba ama piece job ngaphandle yabo ukuze ngithole lolubisi because
Ngidamane ngilokhu ngilincela nje ngilidinga kancane ukuze nje ngiqinise amathambo ami phela ngibe strong ngibe indoda. So yebo leyo bisi yangixaka. Ubisi uthatha mawukuthi kena ni intimate yini nisembedeni noma ukuyi-relationship noma esekitchen umtshela ukuthi awumama uphosa ibele. Number 1 iqala lapha enkonzweni yaseGameleni. Hayi. Awuyichaza. Khona into enzakalayo. Ngathi ngiyamuzwa impela ubrother G lapha emazulu impela uyehla ingelosi impela mase sengilapha. Sengilimunca kahle impela sekuphuma lo sweet ubisi olungaphakathi. So manje umuntu wesifazane ke ngiyabuka seni ekamereni uthini kuyena cause into exakile lena ngiyaqala ngisho nokuyizwa ukuthi umuntu wesilisa excited ukuthi nje ufuna umncela ingcenge. Uthini kuyena mawufika lapha ekamereni like ngithatha ungibeke nami ngiunderstand ngifile engathi ke okay ngiyakuzwa ngoba ukukhuluma naye uyisho lento le. Akukho okutheni mawufika lapha yana ukuthi nje niqale nje umsebenzi yena usuke nezinhloso ukuthi hayi cha impela sizo-enjoya sizojabula. Yeah, understand. Kanti emqondweni wami ngisuke nginohlelo ukuthi no man mangitholile ulabisi lula kube sekuphelelisiwe konke. Uthini kuyena asingagijimela ubisi uthini kuyena masuncela ingcenge uthini uthi ngicela ingcenge. Ngithi inkosi yamama awungikhothise lento man ngincele ngidlalise ngolimi kuze kuphume loya manzi loya ophuma lapha. Masethini yena? Hey usuke idlandaba bakithi. Usuke ese kwisimo lesokuthi akacabangi lutho. Akufikeli nje emqondweni wakhe ukuthi azacabanga ukuthi kahle into emjabulisayo ilela bisi lo mntwana. Naye usuke sesikhathini ke lesokuthi uyayifisa lento le. Okay, so mase uncela ke ingcenge yakhe lo muntu lo ujola naye and uyangitshela ukuthi unomama wasekhaya but kunesikhathi la siphela khona isikhathi sokuncelisa. So manje kwenzakalani kuleyo relationship? Hayi angifuni ukuqambela amanga mama iyaphela. Ipheliswa ukuthi kuphela ingcenge? Impela pho ekhaya ukhupha kanjani ngoba nithi aninangane ngisho nokuba nayo ingane? Kunzima ngigcine nami ngingasabi mningi ekhaya. Ngikhetha ukuthi impela ngiphume ngingaphandle. So namhlanje ngoba uthi ke na uzela ukuzoconfessa uconfessa kuyena umama? Impela ngithi hayi sengikhathele into iyangishisa ngaphakathi ngeke ngiyithulule impela emthwalo. Umama umuntu onjani siqale lapho? Hey umama mangimbheka umuntu ophansi impela. Umuntu ophansi. Kodwa nje amahloni kimi. So manje ucabanga ukuthi mawumbikela lolu daba uthi mama ngiyangikufebele ngoba ngifuna ingcenge. Mama ngicela umithe ngoba ngifuna ingcenge. Uzuxuma esihlalweni. Yebo ngithi angazi impela ukuthi uzoyithatha kanjani le ndaba kodwa ke yona injalo impela akukho esingakwenza. Asithi ke ngoba uthi aninayo ingane let's say God forbid. Okay. Let's say akazali akanayo inzalo. Uzowenzakalani kwi relationship yini? Ayimeli impela zamcebe. Ngimela lapho mina necebe impela ukuthi hayi kusenze njani. Manje ngafuna ukuncelisa? Hey imela zami impela noma zami udade wabo. Imaku unaba bangani? Anginaba bangani. Kubangani bakho bakhona baziyo ukuthi ke na kunalesifo naso sokufuna ingcenge? Bonke bayakwazi ukuthi uyalimunca lwabuthi. Umngani nje ubhuza umfriend hayi akadlalisa impela uhamba nawo. Uthanda nje incence nje. Uncela nje ubisi. Okay, so ukumshela umuntu esifazane onormal ongakhulelwe onengane. Yes ngike ngimshele kodwa nje just ukuchitha isikhathi or ukudlala u5 ebudgetini. Kodwa nje ngabantu abakhulelwe impela. Uhamba nabantu abakhulelwe? Yes umama kaSibani. Ngiyabona yes. Lapho ke na awunendaba uthi umuntu ke na ukhuliswa ubani wena leyo sesoyixoxa ngekhwela impela hayi makubaleke nje le ngigcwelise ngaphakathi kimi hayi konke kuphelele. Okay ngoba ubisi into ephelayo
Singathi mhlawumbe usudlula abantu babasingaka abesifazane. Wayithini indaba? Baningana bona. Kodwa ke ikhona indlela engike ngiyincede ngayo. Encanyana. Ngike ngithenge nje okusambisana. Lokho Powder milk. Lokho abantwana. Yeah. Yes. Ngike ngihlanganisele kona lapha mase ngizwa ngithi hayi man. Ngihale lokumunca. Ngithola okusabhodlenyana nje okukhona ukungaka ya ngikufake nje khona. Ngikhande nami ukusambisa. Okay. Lento idea ngathi ngalokhu ngiyivusela ngaphakathi ngilokhu ngincela. Manje mase uthatha ibhodlela lengane uncele? Eya. Ngizozwa loya umuntu osifazane ngiyaconnecta kahle indlela engiconnecta ngayo nomuntu osifazane le. Wakubona unkosikazi wakho wenza le nto uncela ibhodlela lengane kungonakele lutho ayikho nengane nasekhaya. Angazi noma uthi aka notice noma uke abone yini kodwa nje ngeke ngikwenze ekufihlakaleni. Okay. Impela. Uma wakho naye kanini uncelisana naye? Hey, ngaphuza cause ngiyacabanga ukuthi kwakuyilapho iminyaka ingo1 kanje. 1 kuya ku2. Waye kuncela. Impela. Sure, yazi right now I can imagine ukuthi ke na umuntu wakho uzoyithatha kanjani lento. Ngiyacabanga ukuthi mama ngicela umithele ukuthi ngifuna ukuncela. Awusho ukuthi amadoda amaningi ngizwe ethi mama ngicela umithe ngikhulisa umuzi. Wena namhlanje ngiqhamukela nestory sithi mama ngicela umithe ngifuna ukuncela. Impela. Inokuncela phakathi. Hey, Nkosiyami. Hey umama mela zami impela ngoba bengishilo. Mele sizame ukuthi sisenza kanjani impela because yisona sifo enginazo impela engazi siyolapheka kanjani. Shuthi ke na umama uzomela lokho ezalile ukuze ku maintaineke le relationship noma lokho ephuza amaphilisi okukhipha ubisi. Impela mayikhona indlela engamsiza njengamaphilisi njengemjovo impela komela akusebenzise. Ngoba kuzomsebenzela impela. Salidinga ubisi la ekhaya. Hayi, niyazwela babukele emakhaya ngiyayiqala ke le. Kuyekuthiwa amadoda afuna amadodana ukuze andise umuzi. Kodwa lehle la namhlanje ithi yona ifuna ingane ukuze incele kwayona. Bathi somthinta kudadewethu simuzeni ukuthi ufuna ukuthini ngalolu daba kuthiwa ke nasi sizala ngoba mina ngidinga ukuncela. Asimthinta udadewethu simuze uthini? Hayi, akunankinga. Hayi asimthinti. Asimthinta. Hello? Sabona sisi unjani? Yaphila sisiyaphi? Ngiyaphila. Ukhuluma noLungisa la kaBlaqlife TV. Ngihleli nomuntu wakho la. Uthi ke na kunemfihlo afisa ukuyikhipha kuwena. Singakwazi ukukhuluma? Hayi, singakhuluma. Okay, ngisacela ungibambele kancane kumuzwe. Mayidololo wami. Baba. Ninjani mama? Yaphila baba njani? Siyanceka mani, khona mani into engihluphayo lokhu nje. Iyabhavumula la ngaphakathi kumina ifuna ukuphuma ingonyuluka. Hey mama, angisakhoni. Ngicela ungiphe umntwana phela. Kanjani? Hey man yazi lento engifuna ukuyisho la. Hawu kodwa mama, lento inzima. Okay, athi ngikubekele yona ke. Mama ngidinga ubisi. Ubisi lwani? Khuluma ngazi. Ubisi lwebele. Udingapho ubisi lwebele? Hey mama, emalangeni kahle inyanga nje bengilokhu ngitshontsha ngilokhu ngibamba ama-piece job ngaphandle ngizingela amakhosazana akhulelwe impela ngoba nje ngifuna lo lubisi lwebele nje ngithokoziswa yilo nje mama nasenkonzweni nasekameleni impela ilona nje olungigculisayo. Nkosi yami mama ayobe kodwa nje
bengidlulisa nami nje into engihluphayo ngaphakathi. Ukuthi wazi mama ngoba phela ngiyayidinga lento ukuze sikwazi ukuphilisana kwi-relationship yethu. Kudingeka leli bisi leli mama ukuze nami ngizothokoza njengendoda nami ngizizwe. Nkosi ya mama noma ngathiwa nje uthola okusamaphilisana nje okuzokwenza ukuthi kuphume lo labisi lapha mangincele mangimuncibele impela ngiyacela Nkosi yami. Hawu Uzoxoshe wonke lamasakana wakho uwathathe wonke akwazi nohlala nomkhulu ofuna ukusakana nobisi uhamba umubisi hawu uyinhlobo mina yendoda uyinhlobo yendoda wena phela uhambe ekhaya ngidinga Mchazela ukwenza ufile kanjani. Nkosi yami mama yazi lento ngiyafyuma njengamanje uyangibona nje ngiyajuluka impela le ndaba iyangijulisa. Ayikho mhlambe mama indlela esingenza ngayo ukuze sikwazi ukuthi sobabili siqhubeke uthando lwethu because mina ngiyakuthanda. Inkinga ukuthi angeke wazi uba nengane nje into ngengikosize kwazi ukuthi naye okwamanje yakwazi nawe lo. Mama inkinga kusingane inkinga ilobisi oluphuma kuyingcence ebeleni. Hayibo mina ngizoba nginobisi ozonika wena awubheke nje ngeke kodwa ngikwazi ngezele angifuni kahle angifuni kodwa mayidulu liyehlisa umoya ngicela uzame icebo usulokungena ngoba mfana nje wena uyazazi ukuthi uyinkinga yomkhovu njani umkhovu wendoda angiyazi indoda yakhanda ubisi kodwa ngibona uzomsiza uthathe izinto zakho uhambe noma ngikulethele kodwa wenze kahle wangifonela wenze kahle ngoba ukuthi useduze ukusifaka manje lapha nje ibabuye phansi. Awu yobe mama yobe bakithi. Kodwa nawe ukubone mani masibhizi lapha yana senzi Uyangasula ngoba lokhu ngiyena. Hawu ngivale nje lefoni ngifuni kwaphela ngifuni. Ngiyacela mayidulu ngicela wenze ucebo. Ngiyazala lefoni ngoba wena lokhu ngiyena. Ngiyakuthanda bakithi. Angithathi ngiwathanda lapho. Hawu. Uma kini. He bakithi. Uma ngithathi. Cha abanye babona impela babonye bofisa ukumbona. Ngifuni nginike la ukhona i-address yakho ngizokuzethela impahla zakho uhambe vela unalutho la wasukuyophona udliwa yini uyinkinga umuntu esilisa. Okay mama akunankinga ngizozama ukuthi ngizame kwamakhelwane. Angihlangene nakamakhelwane mina ngeke nje uzobona lize siza ngikumelisa uzozibonela ukuthi wenzenjani. Hawu Nkosi. Khathele wena. Cha wangiphoxa kazi ngikuthanda kanje. Lokho ubheke mina ngathi ufuna ingane yini. Hawu Nkosi. Uncisha into emnandi. Ngithi ngiyeke nje ngikwazi. Khathele. Hayi Ungwemesana. Unjani dadewethu? Hello? Hey vaza. Ulivalile? Hey bakithi. Asiphinde simzame mina nginombuzo. Wangisho into emnandi bakithi hawu. Manje. Hayi yobe imina lokhulumayo uLungster. Ngiphatheke kabi ngiyaveza. Angikwazi ngisho kwenzani. No. Afike ngathatha amasakana kahamba. Angimdingi. Okay ngisacela wehlisa umoya kancane nje khonto engicela ukukubuza zona ukuthi akukho mhlambe ama signs yakukhombisa lo muntu lo uthanda ingcenge. Phela yonke usebenza mina ngaphuma ngemsebenzini afithi uhleli phekosofa ubuku TV. Yeah. Lokho ishintsha ama channel bengizombona nini. Sure. So manje uthi ke na uyayaphumele ngaphandle ngenxa yayo ingcenge. And namhlanje befuna ukuconfessa kuwena khona nizokwazi ukuthi nisave i-relationship yenu. Angihlangene ngoba ngisho sisuthi ufihla yonke mina nje ngiyaqabuka lo sengixakekile ukuthi ngitshelele ukuthi ngenzeni.
akaboni ukuthi wenze njani, wondliwa yimi, akangihambele kwami. So any chances mhlampe ukuthi ucabanga ukuthi nibe nayo ingane? Cha, awekho. Awekho. Ngikwazi. Awekho. But umuntu onjani ngaphandle kokufuna ingcengce la ifunayo? Unodlame. Khulumela ngisho ukudla. Angiphathile kwenkonzo. Uyabhubhisa. Hayi angikho nje lento yakho. Uwese hayi angisishi ngisikhuluma sisi. Kuningi. Mawuthi enkonzweni uyabhubhisa uchaza ukuthini? Akakwazi. Mayithe nje 1 2 sekuphelile sele sebheke phezulu. Mina ngenze njani manje sasimqhubeka. Ithi ngiyamvusa ngamphathaza. Umuntu wakhona nje usethi ukhaphela ufuna ukulala yena. So uqulekiswa kweqhude? Uqulekiswa kweqhude? Hayibo. Awukho umsebenzi wakhe. Mina sengizolo umuntu ibhenthen. Ingakho ngasamdinga endlini. Akahambi. Imake i-confession bekwe yabhudi ngizwa nawe futhi usune yakho. Usho ukuthi angitheni uhambe ngcele. Nami nginobhenthen ke manje. Athathe impahla zakhe ahambe. Buti uyazi ukuthi ke nase ukhona uthatha isikhala sakho? Oh yeah. Shuthi lo bisi selizomunca uBhenny. Usaworried ngobisi relationship yakhe yabhidlika la. Yo. Yiwathu. Hey, mara bafazi yo uNkulunkulu wami. Okay sisi, siyabonga ukuthi ubamba i-call yethu. Ngoba usuconfessile ke nawe ukuthi khona uBenton. Ucabanga ukuthi isazosaveka le relationship yenu? Ngimdinga akahambe. Hayi. Okay, no siyabonga kakhulu. Bye bye. Yeah. Ayike bengakulindele ke lokho. Yo. Bengakulindele. Buwazi ukuthi sekhona umuntu. Lutho mama ngiloko ngibhizi nje namancengce ebakithi. Thiwani ke manje mase kunje? Inkinga uBhenny. Aphela umshado. Thiwani mase kunjena ke manje ngoba phela wena ubuzofuna ingcengce and yena ukutshela ukuthi vele usenayo umuntu phuma uphele empilweni yakhe. Hayi, thiwa kulahla ngambilo ngakufela. Inhliziyo yayiphakela. Uzoyilwela le relationship. Ngizozama impela makumele impela uBhenny sibona naye impela yi. Sibambisane noBhenny naye impela kuyoba njani. Nibambisane noBhenny? Kanjani manje? Mina nje mangithole nje lengcengce nje. uBhenny noma sengenza. Bathi uthe ngazalele nje ingane. Angithi usho nje lwathi ngiyaza kuzalela ingane. Sozama kuBhenny uzozama umthamzo. Amithiso uBenton wena mase uyancela ngala? Awucanga mhlawumbe udinga usizo? Usho kanjalo? Angazi ngiyabuza. Ukuthi phela manje usulahlekelwe umuntu kade nithi nenza ikusasa naye. Mina bengibona ukuthi ke na how about ufocus kwi relationship yakho ukhohlwe ingcengce. Wakho umuzi wakho. Ingane izoza njengesiphiwo saNkulunkulu. Ngiyakuzwa manje inkinga ukuthi lento ngiyidinga in a daily basis. Daily basis? I'm fighting a losing battle la ngoba ngithi mina akusave lo mshado kodwa ukubalekile kuwena lengcengce. No, nayizwela ababukele emakhaya ukuthi ke na ubhuti usenkingeni la. The only thing ebalekile right now ukuthi ke na ulahlekelwe ukuthi angalitholi lolu bisi. But asithemba ukuthi le nkungu izosuka emehleni akhe akwazi ukulungisa umshado wakhe angazalahlekelwe ukukhona ngongekho. Nababukeli beBlaqlife TV sinithanda kakhulu. Please don't forget to share, like and subscribe. Ulungstar uyanthanda. Bye bye.